uKristu inkosi. Ngiyezwakala? Ibe mlonyeni. Ngokuthunywa abantu abasha sifisa ukuthi naze nabahle bomama bethu. Nibahle siyanithanda. Kahle kahle ngikhulumela obaba nabantu abasha nosiyakhula ngoba khona omama ogogo lapha komama. Siyambonga uNkulunkulu ngokusibusisa ngomama abafana nani. Futhi siyazigqaja kakhulu ngokuba nomama abafana nani. Okakhulu nje sibonga ukuthi la ebandleni asinabo omama bangesibo omama. Ngiqonda ukuthini ngalokhu? Mina umsebenzi engisebenza kuwona ngidila nalo lonke uhlobo lomuntu. Uyazi omunye kwangena umama uthuthe sawubona mama. Umbone kushintshela ukuthi hayibo. Uma wakho ngangami wena. Bese ubona ukuthi ngayimosha ke manje. Kangangokuthi sengize ngayifundisa ukuthi umama ingane sengivale ngisawubona dawala. Ngenzela ukuthi angabe sengibuza ukuthi hayi wena uma wakho ungaka yini. Noma omunye mawusuthe sawubona gogo athi ugogo wakho ungangami yini. So nje la esontweni ngimngaka nje akekho umama wakwangidonsela eceleni wazothi hey ungaphinde ungigile mina. Nina nje niwo mama kithi sonke siyanithanda uNkulunkulu engathi nganigcina nisibone nje silokhu sikhula phambi kwenu. Kukhulu futhi sisazonenzela khona. uKristu inkosi. uKristu inkosi. Ngibingelela obaba emsamo, ngibingelele intsha obaba esinabo la, ngibingelele omama ngokukhethikileyo. Ngosuku lwabo olukhulu. Ngibuke nje before ngikhulume izinto ezimbalwa ngosuku lomama. Ukuthi usuku lomama kahle kahle is to honor omama emndenini yethu. Nabo bonke omama abangamafigures omama empilweni yethu. Omama omama i-motherhood i-maternal bond ekhona ezimpilweni zethu iphinde futhi ibe ne-influence enkulu kwi-society esiphila kuyona. Uze athi omunye umbhali obhala kahle, mothers are like glue. Even when you cannot see them, they are still holding the family together. Oh mama bethu ke la. Imisebenzi ke emihle enziwa ngomama bethu. Siyibandla lasebuthathu noma obaba ne-youth nabo bonke siyakhula sibonga iqhaza elidlalwa ngomama ezimpilweni zethu. Abangithumanga kobaba lokhu. Kodwa obaba singamabhimbi kwesinye isikhathi. Asikwazi ukuthi sibone imisebenzi emihle every day enziwa omama empilweni zethu. Sibonge komama sithi siyabonga. Ngize ngacabanga nje ukuthi ngilanga kube yitest enhle ubona umama ehambile for a week. Ikholi yokuqala efikayo kumama la khona isuka kubaba. Ngoba usoseyibona i-vacuum ecreate ungabi kwakho kamama ekhaya. Ngaleyo ndlela singobaba sithi bomama siyanithanda. Siyabonga futhi into eniyenzayo ezimpilweni zethu. Sibonga ke uSingakade ngani ngoba nani ngeke nikwenze lokhu ningasizwa uNkulunkulu. Sibonga uNkulunkulu okuyena oniguidayo ukuze nihole lamakhaya eniwaphethe ngendlela. Ngoba singaba ngobaba sibe izinhloko zamakhaya. Kodwa without your support angeke sikwazi ukuthi lamakhaya siwalide kahle njengobaba. Siyabonga. Amen. uKristu uyinkosi. uKristu uyinkosi. Nazinabahle ngathi ngiyaqala ukunibona. Hawu bakithi siyabonga. Cha ke
bazalwane bomama bethu nomkethu sifisa ukuthi sethule nali ikhekhe abasha abathi banifisela usuku oluhle lwenu sisho kanye kanye sonke sithi Happy Mother's Day. Hallelujah. Eh